Lithi iBhayibheli ncwadini kaPetru, abaningi bacabanga ukuthi inkosi, bacabanga ukuthi inkosi ilibele, babona ngathi uJesu ulibele ukubuya. Lithi akalibele, uyanibekezelela, uyanibekezelela ukuba nize ekuphendukeni. Siyabekezelelwa nje. Uma ubona uvuka embhedeni, ubona uphila, kwazi ukunyathela, kwazi ukukhuluma, yingoba uyabekezelelwa nje. Usabekezelelwe nje, usabekezelelwe nje. You, oh my God, nakuba usakwazi umuntu ukudelela, usabekezelelwe nje, usabekezelelwe nje. Lithi iBhayibheli